Sizovula kwincwadi yamaHebheru chapter 11 sizofunda uverse 1 nesikhulu bese sifunda uverse 8 kuya ku-13. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngiyabonga kakhulu ithuba engilitholile namhlanje kuseni lokuthi ngizoba khona nalenkonzweni and share the word of the Lord kanye nabazalwane. Umntwana kaNkulunkulu bazalwane, ngiyamthanda kakhulu uJesu, wayisiza impilo yami, uyaqhubeka futhi uyayisiza uJesu impilo yami. Ukholo uJesu akaze kube yiloss empilweni yami, kodwa selokhu ngahlangana naye kulokhu kuyiprofit kubazalwane. Futhi akuyona iprofit ngoba zonke izinto zihamba kahle, kodwa kuyiprofit ngoba yena uyingcebo ephelele. Kukhona zonke izinto ezikhona ezifikayo zedlule, kodwa kuba nengcebo uKristu engadluli nesikhathi, engadluli nesimo, engadluli nama-feelings akho ukuthi ufila kanjani noma ufika kanjani. Ingcebo nje emile. Lithi ngoNkulunkulu ihlele ezulwini ngethindwe nayo inudla, ngethindwe nayo amasela. Ingcebo nje ephelele ihlele ilindele wena. This is our inheritance, our victory in Christ. Akubonga Nkosi. Sizofunda iHebheru chapter 11, ngizofunda ngesiNgisi bese ngizocela ozongifundela ngesiZulu. Amen. Amen. Now faith is an assurance of things hoped for and the conviction of things not seen. For by it the men of old gained approval. Should verse 1 pay. This is here, verse number 8. Oti by faith Abraham, when he was called, obeyed by going out to a place where he was to receive for an inheritance. And he went out not knowing where he was going. By faith he lived as an alien in the land of promise, as in a foreign land, dwelling in tents with Isaac and Jacob, fellow heirs in the same promise. For he was looking for a city which has foundations, whose architect and builder is God. By faith even Sarah herself received ability to conceive, even beyond the proper time of life, since she considered him faithful who had promised. Therefore, there was born even to one man, and him as good as dead, even that one man. Therefore, there was born even of one man, and him as good as dead, as many descendants as the stars of the heaven in number, and innumerable as the sand which is by the seashore. All these died in faith, without receiving promises, but having seen them, and having welcomed them from a distance, and having confessed that they were strangers and exiles on earth. Hebrews chapter 11, verse 1 here, bese kuba verse 8 kuya verse 13. Amen. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ngokukholwa okhokho bafakazelwa ngakho. Verse 8. Ngokukholwa uAbraham walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abeza kuyumukeliswa ibe yifa lakhe, waphuma engazi lapho eya khona. Ngokukholwa waba ngumfokazi ezweni lesithembiso, kwangathi ngelezizwe, ehlala ematendeni beno Isaka noJakobe beyizindlalifa kanye naye zaleso sithembiso, ngokuba wayebheke umuzi onezisekelo, omahle nomenzi wawo uNkulunkulu. Ngokukholwa naye uSara uqobo wathola amandla okukhulelwa esedlulelwe isikhathi, ngokuba wathi ukholekile owethembisayo. Ngakho-ke kwavela oyedwa, yena onjengosewafa, ababengade ngezinkanyezi zezulu ngobuningi, babengangesihlabathi esisogwini lolwandle esingenakubalwa. Bonke laba bafa bekholiwe, bengazamukeliswanga izithembiso, kepha bezibonile, bezithakazele, zikude
bevumile ukuthi bangabafokazi nezihambi emhlabeni. Liyaphinda babezwi lapho linamandla babeseni izwethu kaSebu babasonde ngalo sigcwalise ngalo kulomhliziyo yakho Jesus asikwazi baba uzokusho uNkulunkulu thina kwethu sohlala phansi sithuke sikulalela kuluma ngomntwana wakho inhliziyo yakho yonke ungashiyo ukubona uNkulunkulu siyamazi yebo uNkulunkulu uthungela sibone wena yena uNkulunkulu uthungela bembathise inkazimulo yakho uNkulunkulu uthungela memboze baba uthobe ngishilo lwakhe egameni lika Kristu Jesu inkosi. Amen. Ngiyabonga ukufunela ukuthi sifike. Bazalwane ipassage esifundile cabanga ukuthi indaba esijwayele kakhulu ekhulunywa kakhulu ikhathe iningi makhulu ngokholwa ukuthi ukholwa kuyini. Balibonga malenkosi umbhali wamaHebheru uyachaza ekuqaleni uthi now faith is the assurance of things hoped for and the conviction of things not seen. For by it men of old gained approval. Alibonga malenkosi. Ngiyathanda abazali banisho njalo ngoba lithi faith is the assurance of things hoped for. Litruth ichaza ukuthi ufuna kube khona izinto oyithembayo. Kube khona izinto that you are hoping for. Ngisho ngesingisi listen, there are things that you must be hoping for because you have an assurance ngezinto ozethembayo. There must be izinto, there must be hope qala enhlizweni yakho for faith to be born. If there's no hope, there is no faith that can come out. Ngoba if you have no hope kushuthi usukule state yokuhlala unokwesaba ugcina usungena depression ukule side lengala. Kodwa ungabe uza ngala kwelokuqala ukholwa ufuna kube khona lento eyithemba enhlizweni yakho. Ufuna kube khona izinto oyithembayo ukuthi khona izinto ezingehla empilweni yakho, khona izinto ezinhle oyilangazelelayo, khona izinto oyifisayo ukuthatha ukufisa okuhle. Inhliziyo yomuntu ayinakho ukufisa okuhle, kodwa ukufisa okuhle sithatha ezwini kaNkulunkulu ngoba yile lisitshelayo ukuthi singobani, yile lisitshelayo ukuthi impilo esiyiphilayo kumele kube impilo ekanjani. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu ukholwa akufiki kungafiki ngezwi likaNkulunkulu. So kufuna kube khona ukuba nethemba, hayi olithatha nje ngoba ukhuluma emhlabeni, kodwa ithemba olithatha ngokubona ukuthi uNkulunkulu uthini ngempilo yakho. Leyo nto kube yiyo eba yithemba lempilo yakho, bese iyadlula ekubeni yithemba lempilo yakho, bese iba isiqiniseko. Iba isiqiniseko kanjani? Iba isiqiniseko ibe ingakabonakali kodwa ibe isiqiniseko uthi umbhalo wamaHebheru ilokho ukholwa. Siphile emhlabeni kunabantu abama-motivational speakers bakhuluma kahle, bakhuluma amazwi alalelekayo kodwa ukulalela bona kusho ukuthi usunokhono. Ubuye esontweni uzwe kushunyayela ukukhulunywa amazwi nezambulo ezinkulu akusho ukuthi uyakholwa, uzwile kodwa akusho ukuthi uyakholwa. La uqala khona ukholwa ila uqala khona lezi zinto ezithenjwayo ezingena enhlizweni yakho muzwa izwi kaNkulunkulu bese kushintsha ukwenza kwakho nokucabanga kwakho ukuthi no lokho elithi ngiyikho impela ngiyikho. Once waqala uphila kanjani then usufinyelele ekholweni. Amen. Lithi kaNkulunkulu ukuthi ingakabonakali kodwa wena ukholwa kube evidence. Ungakabona usazwile ngendlela ukuthi ngemvimbo yakhe saphiliswa usazwile bese uhamba kaloku ukuthi hayi emzimbeni wami noma ngabonakali kodwa mina ngingophilile. Usuqalile in the journey of faith. And singa confused bazana abantu bekhuluma kahle besimotivate sikathi hayi ukholwa lokho noma uyithwala positive thinking start ukholwa lokho noma kuthiwa yini lento esishiwo manje in manifestation sikathi ukholwa manifestation akusikho ukholwa kuqhamuka nezwi likaNkulunkulu. Ungakayibuki njengokusho kwezwi lakhe kuwe awukakafinyeleli ekholweni. Into eyenza ukuthi size samukela uJesu kushunyayela izwi lisitshela
ukuthi sizoni sasifanele ukufa kodwa uJesu wafika wenza umhlatshelo ophelele bese sikhona ilolo asimbona ngefirst phambanweni kodwa sezwe ukuthi wafa ngobethanda mina nawe bese sithatha isteps ukuthi size phambili uboneni uza phambili uzobukela uJesu angibonanga lutho kodwa ngizwile lokuzwa kwashintsha izweni kwashintsha indlela engiyibona ngayo kwashintsha indlela engibona ngayo impilo ngabona ukuthi no ukwamukela uJesu ikhona okuphila okuphelele bese ngiza phambili ngizobukela sengiqala khona uma izwi kaNkulunkulu lingakakushintsha ukucabanga kwakho awukakafikelele ekholweni uma izwi kaNkulunkulu lingakashintshi indlela ocabanga ngayo nobuka ngayo ngisho impilo yakho awukakafikelele ekholweni kodwa musuqala ukufinyelela khona kubuka izwi lakhe kubuka izwi lakhe ukuthi wayehla ukuthi sibe nakho ukuphila sibe nakho ukuchithile ukuthi kusashoda kuwena kodwa uhambe ngokuthi kuyachithile kungabi khona kodwa uzakale kuwena uthini uthi kuyachithile kungakaphatheki lutho sithi siyabuza ukuthi ubona ngani uthi ngiphethe ubufakazi buyini ubufakazi bukholwa ukuthi kuyachithile alibonke abalenkosi uthi uverse 2 ngalokho abantu laba abadala esifunda ngabo la ku chapter 11 amaqhawe okholo bathola ubufakazi bathola ubufakazi ngani bathola ubufakazi ngokholwa abatholanga ubufakazi ngezenzo ezinkulu abazenza liqala la uZakhulu lithi ukukholwa kuyini bese lithi ngalokho laba basendulo bathola ngakho ubufakazi bese liyaqala lisho okukhulu abakwenza kushuthi aqala ngezenzo ezinkulu kodwa kwaqala ukholo because esiphila emhlabeni la abantu they are chasing miracles and big things kufuneka kuthiwenqaba ufuna kuthiwa vele kufika isishushu somlilo noma somoya esontweni abantu bazofika bonke bezobona ngoba bafuna amandla bafuna izinto ezibonakalayo ezenzeka kodwa indlela yokubona iMiracle ayiqale ekuboneni iMiracle iqale ekholweni bese kuba ukholo all testifier lithi lokulungalo ke ukholo ulo olakho testify ulo lafakaza ukuthi laba bangabakholiwe kanjani ngoba lokho abakholiwe bahamba ngakho kwaze kwenzeka haleluya lithi kaNkulunkulu ku verse number 8 ilasifuna khona uAbraham lithi uAbraham wayehlala kubo nabantu bakubo enethezikele engaswele lutho kodwa kwafika izwi let disrupted his life lamkhipha endaweni ayijwayele lamkhipha endaweni la ephumelele khona lamkhipha endaweni la ayijwayele khona lathi phuma kulelizwe uyezweni engizokhombisa lona likephi lelizwe linjani uthi khalela lalelizwi engilisho ukuthi wena landela mina ngizokisa ezweni engiyokhombisa uNkulunkulu kanjani ngoba ku right la ngikhona lalela izwi elithi wena ngibizile ukuthi hamba uyezweni engiyokhombisa lona linjani uNkulunkulu lelizwe iyezweni umakhi walo uyizandla laNkulunkulu ophezulu wonke uDo uMaNtu Abraham akabangesabuzo okuningi
isithembiso uNkulunkulu kwafika isikhathi kwangase siyafezeka kwangase siyafezeka sifikile ingane yoqala ngathi siyenzeka lento uNkulunkulu athe izokwenzeka kodwa athi thatha yona lento engathi siyaqhuma siwathatha yona wayibeka phezu kwenkuku ishisa kanjani ngoba bese ngithi ake ilase zenzeka khona izinto kodwa umuntu okholwayo umuntu okholwayo uthi ngiyahamba ngiyomnikela ngoba unamandla wokuvusa ngisho kwabafile uAbraham wayitshela kunoma ngamulala uyisa kodwa uNkulunkulu uzomvusa ngoba uhamba nesiqiniseko sihamba nesiqiniseko wezalwane esingabonwayo asinikanga into ephathekayo kodwa sinikizwe ihamba nawo abantu bengasekho sinikizwe elima nawo izimo zishintsha sinikizwe elima nawo isikhathi sesidlulile sinikizwe noma usegugeni useqaleni kwempilo noma ngabe uqala icareer noma iyaphela kodwa unikilizwe othansoze nganishiya kusoze ngaliyekela sinikizwe lokuthi siphile impilo yokuqhima sinikizwe lokuthi asihambe kwesisoleni nokuxakeka noma kungabonakali kodwa siyazi ukuthi siyaphila masivuka ekuseni siyaphila from head to toe noma ngabe kubuhlungu idolo noma kubuhlungu unyawo kodwa engikwaziyo ukuthi ngiyaphila noma ngihamba nokukhona impilo yami iyaqhima noma kuthiwa kithi nginamabhadi kodwa mina hayi ngiyaqhima noma kuthiwa kithi nginokhondolo olubi kodwa mina ngiyaqhima noma kuthiwa kithi aphunyelelwa kodwa mina ngiyaphumelela noma kuthiwa ngiyahlulekwa kodwa mina ngihluleke noma iSouth Africa ishona phansi noma ishona phansi kodwa mina ngiyaphumelela noma ngihamba ngikholwa noma kuhlangana ikhalenda noma kuhlangani kodwa ngiyaphambili ngikubambile lokho angithembise kona ukuthi nginempilo eqhiqimayo nophilo opheleleyo bazana khona uvesi namba 13 engothandayo lithi zikaNkulunkulu bonke bafa ngikufundele lithi bonke bafa in fact asishiye ukholo noma sesiyofa all this bonke laba bafa bekholiwe nazo bengazamukeliswanga izithembiso kepha bezibonile bezithakazele zikude bevumile ukuthi bangofakazi bezihambi emhlabeni. Praise the Lord. Lithi zikaNkulunkulu noma usufike ekufeni ayipheli indaba yokholo noma usuke usembhedeni nokufa noma usuke kodwa indaba yokholo ayipheli lithi bona sebefikelele ekufeni kodwa bafa beseyokholweni noma bengazamukeliswanga izethembiso kodwa bazibona bazamukela waba nento ungenayo kodwa wayibona wayamukela kodwa uyitholile kodwa usuyibonile waze wayamukela kodwa ayikafiki ezandleni zakho ukholo luyinto enjalo bazalwane noma impilo iphela uzwakala uyaleza kubantwana bakho ukuthi mntanami mhla ugraduate ngifisa kube kanje ngoba mina sengiyahamba kodwa wena usugraduate umcimbi wakho uhambe kanje ngoba uyakhona ubanjwa uJosepha owanefa watshela ingane zakho khona usuku oluzayo la uNkulunkulu eyangikhipha khona egqilazeni ningawakhohlwa amathambane alokho lenkosi abantwana bayakhula batshela abantwana babo ukuthi ubaba wayeshilo ukuthi ngosuku esophuma ngalo singawakhohlwa amathambane alokho lenkosi yini sithi abakhohlwa njengoba bawaphatha shuthi wabachazela ukuthi kubaluleke kangakanani ukukhumbula ukuthi amathamba akhe bangawashili ngoba noMefa wayenokholo ukuthi khona usuku oluzayo la siyophuma khona egqileni ukufa kwakhe kongasala kwashiya abantu belahlekelwa ithemba kodwa ukufa kwakhe kwashiya amazwi okuphila ukunoma ngafa mina kodwa nina niphelela noma mina ngafa kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu khona la esisa khona ayibonga mali kaJesu uma kufika usuku lokuthi niphume eGibhithe nize ningawakhohlwa amathabo abo abazange abanye bayithole kodwa bayibona zikude bayibona zikude bazimukele they welcome it zikude bazalwane awuyimukeli izinto zokhokha ngoba seyifike kuwena kusuyitholile ifoni akusikho ukukhona ngoba isisesandleni sakho kodwa ukhona ukuthi isakude ungenamali yokuyithenga ukuthi yes ifoni
noma ngabe yiphi intaba nodongo lumphambi wakho kodwa ukhona akushiwa yini ukhona ungashiwa ngoba uthi isimo sibhekile kuwe bese wena eBhayibhelini lakho uthi Nkosi uthi ngalesi simo bese uthola izwi elithi ngihaqile njengey'ntaba zaseSiyoni zilisana zineJerusalema kanjalo nami bahaqile abantu kuleyo bantu kanjalo uNkulunkulu ngizwe ngathi unyawo lami liyashelela athi ngoba mina ngiyalezile ingelosi zami ukuba zibambe ngezandla unyawo lami lungasheleli bathi abantu uzongena kanjani uzophuma kanjani kusho ukuthi uyazi ukuthi uhamba noNkulunkulu ovula iminyango owavula ulwandle olubovu alibona ngalenkosi u-Israyeli wagijima waphuma eGibhithe wahamba on dry land wathe sekungaleyo u-Israyeli abantu bebheke emuva bebona impi iza ngakubo izobaqeda lithi uNkulunkulu ulwandle lwabuyela esimweni salo kwavuka ihubo elithi ihashe nenkweli yabo uJehova ukhosi lwakhe ivela kanjani ivela kumuntu okhonayo noma isihlasela kodwa sikhohlwa noma isihlasela sikhohlwa ukuthi uNkulunkulu nala uzongisindisa ngalesi simo lesi sizodlula nalokho engibhekene nakho kuzodlula alibona ngama lenkosi kuzodlula kube ngathi akaze kwenzeke kodwa kufuna umuntu onokukholwa I only your positive thinking. I only with good emotions. Wake up in the morning and imagine yourself and feel good. Feel good. Just imagine you are happy. Feel it and then you're gonna be it. As how you ngokuba sifila kanjani. Kodwa sibekuseni isikhali ngembesi sithi ngosithini izilapha. Noma ngezwe amandla ingozi nobumnandi noma ngezwe ukindazeke kodwa ngiyezwini bese lona lingitshela ukuthi wapha abantu abawu-5,000 isimba wake yena wandisa ukudla wake yena wandisa ofisha abantu sebeshikashekile ubusuku bonke alibonga ngalenkosi bese ngitholakala ngiceda ukufunda iBhayibheli lami sengihamba ngiyogeza bese ngiyaqhubeka nosuku lami ngithi ngoba inqobile ingoyama yomndeni kaJuda kodwa ngifuna ngoba izwi lakhe liyangiconvinca every day ukuthi inqobile ingonyama yomndeni kaJuda inqobile bazalwane asihambi ngokunqoba kwethu kodwa sihamba ngoba yena unqobile asihambi nganamandla nokwenza kwethu konke kodwa sihamba ngoba yena unqobile. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Singaduswa. We are manifesting. Singaduswa. Power of positive thinking. Just think it. Singaduswa. Sihamba ngokukholwa. Bayathanda ukubonela izinto zethu. Bese bezenza ezabo. Ayibonga ngama lenkosi. Kodwa thina sihambi with human knowledge and understanding. Kodwa sihamba ngezwi kaNkulunkulu. When it doesn't make sense, nokuhlakanipha kwethu uthi noma ucabanga kodwa ekucabangeni kwakho Nkosi izwi lakho lona lithini noma sengicabangile ngakho ukuthi ngihlakaniphile kodwa lona izwi lakho lona lithini ukhona yini kulento ukwenza isinqumo uyibuza ukuthi uNkulunkulu izwi lakho lithini ngalesi sinqumo ungasenzi isinqumo ngoba sifila good khona inqumo ezingafeel good thina uze ukuthi asizwakali sisihla sizwakali simnandi kodwa izwi likaNkulunkulu lithi nibathethelele abantu nayo ubathethelele kungamnandi futhi babona okwangempela hayi okudlala kodwa ubathethelele ngoba kushizi ukuthi abanenhliziyo eziklini ibona abayombona umbuso kaNkulunkulu alibonga amanenkosi sihamba ngokukholwa bengilapho bazalwane namhlanje ukuthi nje nanoma yini ungakholwa ukuthi sihamba mubona ukubonakalayo uphambana nokholwa bambelele ekukholweni ngoba ukukholwa ikona ozokunika ubufakazi akusimsebenzi emkhulu okuzokunika ubufakazi kodwa ukukholwa emkhulu okuzokunika ubufakazi uAbraham uNkulunkulu umemisa eminyango ebona inkanyezi noma esebona
nezihlabathi zolwandle. Every time uAbraham ebona lezo zinto, it was a reminder ukuthi uNkulunkulu uthini. Mina ngathi nawe empilweni yakho ibanento ayibona ukuthi uNkulunkulu wangithembisa. Orefera kuyona ukuthi no uNkulunkulu wangithembisa. Noma kungasabi kuba khona izikhathi ezifika when you are discouraged. Khona izikhathi ezifika uzwe ngathi uphela amandla. Kodwa iyendaweni yakho uyothi no ungithembisile izizukulwane ezingangeinkanyezi zezulu. Wangithembisa izizukulwane ezingangezihlabathi zolwandle. Ngizocela sithandaze bazalwane. Ukunje uNkulunkulu akavuse leya vision engqondweni yakho. Akavuse lesasithombe sesicimile ngenxa yokude bendlela. Ukuthi yena wayebize impilo enjani. Uthi noma ulele uyibona ukuthi no. Ukuphupha into nje engahlangani nempilo, ukuphupha nje ukujapha abantu, ungadingi ukuthi ukuthi usathane. Uthi uNkulunkulu akaze kwavela embonweni owakwangunika wona ukuthi ngijapha abantu. Ukuze uphile impilo of courage, impilo yongatatazeli. Ngoba ithi uyenze ukuthi no, uNkulunkulu akazange akangikhombisa ukuthi impilo yami yophelele ehlale. uNkulunkulu akazange angikhombisa ukuthi impilo yami yophelele ilize. Kodwa leso sithombe masicima ngokude bendlela, ugcina usuya nje esontweni ungasalindeleli ukuthi uNkulunkulu. Ugcina usuya ngoba uthi hayi vele phela isonto ngizohlala ekhaya ngenzeni. Nabaze sengaze beze bazongibheka, bazongifonela engathi khona isonto engisenzile kanti angenza ngasona. Ucima isithombe. Ucima isithombe sokuthi uNkulunkulu wathi wena yini. Awusayibona ukuthi wena uyindlalifa yezulu ngenxa nje ukuthi khona inkinga emphambi. So we're going to ask umfundisi azosithandazela abazalwane ukuthi inkosi buyisa leso sithombe, buyisa lawo mazwi owasho kithi, buyisa lezo zithembiso owasinika zona ukuze noma sidlula kweliphi ithafa noma sidlula kwesiphi isiginsi kodwa sazi ukuthi no uNkulunkulu khona impilo angibekele yona. Noma sengibona kukubi noma sengibona seqalile kodwa ngikhumbule ukuthi no khona amazwi akhulunywa ngempilo yami. Kwathiwa wena uzonqoba wena uvimbe kwasho ubishop sivalo siyabaletha wathi wena uvimbeki. Wathi wena abantu bevalile babona usungene ngaphakathi. Bathi wena bethi awuzuphuma babona usutshele edula ngaphandle. Alibonga malenkosi ungavumi ubude bendlela kubona ukuthi ngempela impilo yakhe isiyaphela. Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Ungavumi impilo yakho ibone ngathi siyaphela ngakafezeki. Lokhu uNkulunkulu akushilo.